Siya now. I want you to teach me some Zulu, man. Okay. Do you know how to say hi in Zulu? How you say hi? No, I don't know how to say hi. Hey, sawubona. Sawubona. Yeah. If you say how are you, you say unjani. Hey, that's a hard one now. Unjani. Ngiyadlala, ngiyakhuluma isiZulu. Ha? Khuluma ke isiZulu. How? Ngiyakhuluma. Awumabasa. Oh, hayi, ngcono ke. Ngcono Sandile, yabo, uzos accommodate. Uyazi okuku uyazi Cliff, mfethu, ngakutshela iy'thakazelo zakho. Hey, Ngikutshela iy'thakazelo zakho. Wakabani isibongo? NgwaDlamini. Awusibakhulu. Ha ha ha, Cliffy. Yini, uGunezi noma ujama kaSijado? Ah, You better stop closing the door. Sengiyathusa ebusuku. Engitshela.